Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde namukele uhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguSithufuza Dlangamandla. Namhlanje ngivakashele uma ozosichazela kabanzi ukuthi yini le agileka ngayo noma yisiphi isigameko asibona empilweni yakhe. Sawubona. Yebo, Unjani ma? ngiyaphila. Siyaphila nathi. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya nanokuthi uzichaze ukuthi umabani ubuya kuphi. Sanibona nonke emakhaya. Lo okhulumayo uNonhlanhla wakamdunge. Iphuma eMlazi. Oh, okay. Ukhulele khona eMlazi, wazalelwa khona noma? Angikhulelanga eMlazi, Excuse me. ngakhulela eClermont. Oh, Ya okay. eMlazi ngina 20 years ngihlala khona, kodwa angikhulelanga khona. Beyinjani impilo yakho ebuncaneni bakho, ebuntombini bakho, ekubeni nje intombazane beyinjani usaphila? Hayi ngikhule kahle, ngikhula kahle impela ngisanabazali bephelele bobabili. Ngakhulela ngaphansi kwendawo yesonto, imission. Oh, okay. Ngikhule nje ngesonto ngasho kanje. Khulele ngaphansi kwesonto. Oh, Impilo yami kade nje yonke. abazali babaphathi esontweni? Babe yabona abaphathi nje babe landela nje njengabonke abantu. Oh, Yeah. okay. So, ugileke ngani-ke noma isiphi isigameko oke wasibona? Isigameko esangehlela kabi esamzala wami owafa ngendlela engaqondakali. Konke kwenzeka nje phambi kwami. Udlula kwakhe, uqala kwakhe nje ukugula. Wohlala naye endlini? Ngangihlala naye kodwa ngoba ngakhona itoho engangilitholile. Kwathi emveni kwesikhathi mhlawumbe mase ngisebenza izinyanga mhlawumbe eziwu5. Ngase ngithola indawo yami kodwa eduze kwakhe. Oh, Hlala okay. eduze kwakhe. Yeah. So, babunjani ubudlelwane phakathi kwakho naye? Nani close kakhulu noma kwakusisi nje? Oh, sasi-close ngoba emveni kokuhamba kwabazali bami uyena nje owayesiphethe ekhaya owayesenzela yonke into. Uyena owayesefana ukuthi umzali wethu. Wayekushiya kude ngeminyaka? Hayi wengishiya kude. Ngishiya kude impela. Ngoba ngangila ko20 alenkathi eshona. 2021. Yena emngana? Yena ngaleso sikhathi ngicela ukuthi wayela ko42. Hayi, wayesekhulile kakhulu. So, So uguliswa yini? Wagula? wagula. Kodwa asazi nathi lento ngendlela eyaqala ngayo. Yaqala kabi nje impela. Uthi kwakubuhlungu kuphi? Shuthi angithi mina ngangihlala ngumakhelwane. Umakhelwane wakhe mhlawumbe kwawudlula imizi emithathu. Bese kubila hlala khona. Ehlala nomnyeni wakhe. Kusho ukuthi kwakuwusuku lwangesonto. Ngasengitohoza nami sengisebenza leso sikhathi. Senginengane. Mhlawumbe ayinala ko3 years. Shuthi ngileleke ngosuku lesonto angingeni ngalelo langa ngangi-off. Ekseni ngiyezwa khona umuntu enqonqozayo ekseni. Qo. Amenqoza lo muntu ngizwe ngicasuke ngoba phela angusuku lami lokuyiphumulela lokuthi ngabe ubalo ekseni ngakho usenqonqoza. Hayi ngibathe ngiyaziba. Hayi asho. Qo. Hayi ngivuke. Mengivuka ubani hayi asho. Mina uSanele. Hayi ngiphuthume ngoba ngiyazi ukuthi uSanele ingane kadade wethu. Phuthume ngiyovula eminyango. Ngivula eminyango hayi nayi ingane iqhamuka. Awuthi ubaba vela ngala. Phuthuma ngala. Vele ngithuka ukuthi ayingabe Kwenze njani? Kodwa ngoba besilala sibonane besikade si-right. Hayi ngisho ngithatha iganu ngiyigqoka ngibeke ngingasahlambi ngisho ubuso ngoba kuthiwa ngiphuthume phela. Yimi le ngishona khona. Mengifika la endlini ngingene. Awusibari ngisho ngikhulule. Awusibari yini ekseni kangaka? Hayi vela woza ngala ekitchen. Mengiya ngala ekitchen hayi ngishone khona. Mengiya ekitchen awu yafika nangu la usibari umile la ekitchen. Nangu umzala wami la umile. Umile ngaleso sikhathi ompompi basangaphandle. Abakabe sikabafake endlini basangasafakelwe ngaphandle. Okay. Yeah. Mengifika la nali ibhakede la usisi wami umile la. Yena lo ogulayo? Yena bangithi bengakaguli mina ngishiye engayena umuntu ogulayo. Oh, okay. Mengifika la ngifika usisi wami umile.
umile uphethe ujeke ubheke phezulu. Ngabe ebheke phezulu bese hawu Sibari, hawu dadewethu, hawu mzala kwenzekeni? Kwenzekeni? Ngiyambikelela phela ngoba shiyane kukahle right. Hayi umzala lo umile nje ubheke phezulu akanyakazi uphethe lo jeke lo ubheke phezulu. Hayi ngaleso sikhathi awuSibari kanti kwenzekani? Hayi angilandiseke uSibari. Hayi ulo umzala lo beyiwasha la ngaphandle. Wabuya wazokha amanzi la. Uthe ekha amanzi la ngiyambona usemile ngiyaxeka ukuthi umeleni ngikhuluma naye mzala. Hayi umuntu akasakhuluma ubheke phezulu uphethe lo jeke lo. Lo uphethe. Hayi ngivele ngixakeke. Ngiphume ngaleso sikhathi uthi hayibo kwenzani ngiphume ngithi ake ngiyobiza umakhelwane ngoba phela kwakuSibari la ingane lezi ezincane. Phuma leso sikhathi ngiyobiza umakhelwane. Ngimbiza umakhelwane ithi awu umakhelwane velani uzani ngala. Ngabe ngisalanda izinto eziningi. Buye naye umakhelwane la mesifika. Simfica usame kanjalo nje. Namanje usame kanjalo mhlawumbe sekuphela 20 minutes. Usame kanjalo nje uphethe ujeke ubheke phezulu. Hayibo. Hayi. Mesifika sifika la nomama lo. Sifika usame kanjalo. Vele sixakeke ukuthi hayibo kanti kwenzekani ngempela. Bese sifika la siyambiza mzala uthule nje uthule. Vele sidiscuss ukuthi ayasimbambeni siyomhlalisa phansi ngoba phela mhlawumbe sekuyoshaya i-hour ulokho eme kanje. Ayivele sihambe sikhulume simbambe simthathe. Uyacwayiza kodwa. Acwayisi ubheke phezulu uphethe lo jeke lo. Njoba simshile nje. Simthathe mesimthatha aqala adlikiza lenkathi sesiyambamba sesiyomhlalisa ekamerini lakhe phezu kombhede. Awu sithi siyamthatha leso sikhathi avele adlikiza imbambe simbeke phezu kombhede. Lapho ke sesibize nabanye omakhelwane sekugcwele nje simbeke phezu kombhede mesimbeka phezu kombhede. Ngithi wayeseqalile vele edlikisa mesimbeka phezu kombhede adlikize kakhulu sihambe siyothatha ispoon simfaka ispoon la emlomeni sephuma namathe la adlikize kakhulu. Simbeke la embhedeni eyisesisangene manje sathi uthi kanti kwenzekani kodwa lento le khona lento isibothi lento khona lento ade ibuka singazi nathi ukuthi yini. Sithi usimbeka nje embhedeni hawu wakhulume kancane kubaza ukuthi uyavela amehlo kancane. Asho ukuthi njengoba ningibona ngibheke lapha phezulu nje ngibheke le yanyoni le yalenkulu eminyama. Njengoba ningibona ngibheke phezulu emveni kwalokho vele aquleke. Emveni kwalokho. Nina beniyibona inyoni ngesikhathi. Asibona inyoni thina ibona wena yedwa. Ibona mina ngibizwa nje ngiza la uzombheka. Vele ngifike mina vele emile engasakhulumi. Asakhulumi phela. Asakhulumi sebheke nje lapho phezulu. Sifakwe leso spoon ke asho lelo gama nje kuphela azange sakhuluma emveni kwalokho. Gijinywe ke lapho uzanywe imoto athathwa isibhedlela. Hayi ke bese esibhedlela ke lapho angisazi ukuthi wahlala isikhathi wahlala nje impela esibhedlela. Lesifika esibhedlela kuthiwa unani mebhekwe wahlala isonto bese sibuyela emveni kwesonto phela babonanga ngesikhathi. Emveni kwesonto kumese beyasho kodokotela ukuthi hayi waconselwe igazi la ngaphakathi. Conselwe igazi ebuchosheni. Babheka bamisa ku-scan yonke into. Uthalathi uconselwe igazi ngala ngaphakathi kuzodingeka ukuthi ahlinzwe. Shuthi likhishwe leli gazi angazi. Bathi yini khona bathini brain bani alisho leli gama labo lesilungu. Shuthi wahlala nje isikhathi eside impela. Kwazi kwafika isikhathi sokuthi ahambe ayohlinzwe. Lapho nginalabo 20 mina lo sengisele nale ingane noSibari la. Ngophela uyena obesebenza uSibari nami ngiyibambela itoho la. Mina esengiseleke la. Uthi ekuhambeni kwesikhathi ke sihambeke ahlinzweke.
Mhla wombona ehlinziwe, hey wayishawa engakanani lokhu nje yabo ehlinzwe kusuka ngala, yabo kuhlinzwa kusuka ngala kuze kuzophuma ngala. Wayihlinziwe kusho ukuthi babesho odokotela bathi bazovula le phathi la, angazi kanjani bayithi kanje. Wahlinzwa la wathi kwavulwa le phathi. Futhi bazama ukwenza lezo zinto zabo-ke bethi bakhipha lelo gazi lelo. Emveni kwalokho wayengasakhuluma umuntu, ingqondo kusho ukuthi ngazi ukuthi bemenza lento ingqondo yavele yahamba. Yahamba kwangqondo lokho wayengasazi nanokuthi unaney'ngane kanjani. Yahamba nje kanjalo ingqondo. Bamkhipha balokhu njake. Wenziwa-ke leyo nto yaqedwa. Wahlala-ke esibhedlela wahlala kodwa mesilokhu esiya siyombona ingqondo nje. Into engasekho nje ingqondo. Asebenzi kahle. Kodwa-ke ayisasebenzi ingqondo. Usaphila kodwa? Akasaphili. Azange waphila isikhashana esincane. Wabuya. Khona umqondo ulahlekile. Wabuya. Into manje mina engiphatha kabuhlungu ukuthi umyeni wakhe sasimtshela ukuthi ungamisi esibhedlela ngoba sasibona thina ukuthi lento le into zabantu. Kodwa yena wamisa ngenkani esibhedlela. Manje leyo nto nje into esangiphatha kabi kuzuba imali. Unesilokozana sokuthi kuba mhlambe akayanga esibhedlela. Askisi mama. So kuhambe njengoba kudlula isikhathana esincane-ke esaphila, abantwana bathini nje sithini isitori sabo bebona umzali wabo esesimeni esinje? Iy'ngane zayisancane iy'ngane. Zayingakazi nanokuthi kwenzekani. Zayisancane iy'ngane zahamba wayithatha ugogo zahamba zohlala naye. Ayisancane zayengeke ikwazi ukuthi ihlale lapha naye lo umkhwenyana kamzala leyo. So uke wayithola kodwa i-counselling soloko wabona into engahlangani kangaka? Angikazi ngithole. Because kukuhlukumezeka lokhu ubona ugqiqa esibhedlela kuyaba umuntu seyoze afinyelele ekuthenini uyahamba emhlabeni kodwa awu-understand because uthe ubona inyoni lapho nina inyoni beningayiboni. Kuyaba futhi ijikijiki sekunegazi eliconseleke emqondweni usehlinziwe imqondo asasebenzi kahle nje zonke lezo zinto ngiyathemba ukuthi zazingaphezu kwamandla vele. Ngoba walokhu nje esibhedlela emveni kokuthi sekwenzeke leyo nto wakhishwa esibhedlela ashona leso sikhathi. Wabuya wahlala nje isikhathi. Esebuyele ekhaya-ke manje. Wabuya wahlala isikhathi nje eseyinto nje. Ngoba oyengasakwazi ngisho ukuyiyela etoilet sekuyithina simlokhunjayo. Simphiphe simenze yonke into nengqondo isihambile. Yabo nje. Kwakukuningi kakhulu. Yabona manje. Kusabuhlungu. So ungathini ukuyala umuntu ekhaya because uyacacisa manje ukuthi usibari wakho namcacisela ukuthi akangamnyisa esibhedlela but wamnyisa and usanethemba lokuthi ukuba mhlamba akayanga esibhedlela ngabe namanje usaphila futhi ngabe mhlambe isimo sabangcono. So ungathini ekhaya umuntu onesifo esingaqondakali befuna ukumnyisa esibhedlela? Ungabaxwayisa uthini labo bantu? Abaye baqale bazame nakwezinye iy'ndawo ey'ndaweni ey'ningi before bathathe iy'nqumo. Ngoba mhlawumbe ngabe usaphila okwangempela ngoba sasisho ukuthi noma hathiwa ingqondo isihambile noma abasakwazi ukuhamba sikhona thina sasizomgada kube isiguli sethu dadewethu asingesize simlaphe. Because esibhedlela isikhathi esiningi bayalapheka abantu bayasizakala kodwa abanye bake bakhale ngempela ukuthi uyazi ukuba akayanga esibhedlela ngabe mhlambe khonto engcono mhlambe ngabe siyenzile njengomndeni because lapha esibhedlela kusuke kuwonesi and basuke bengalona igazi lakho laba bantu and basuke besebenza basuke bengakwazi futhi. So
nanoma ngabe kuthiwa abantu bayasizakala, ningangizwa kabi babukele emakhaya. Angizami ukwehlisa isithunzi sesibhedlela futhi angisho ukuthi abantu abasizakali uma befika esibhedlela, no, angikho lapho. But ngizama ukucacisa leyo ukuthi onesi bayasebenza lapha nodokotela bayasebenza. Sometimes bengaqikeleli ukuthi umuntu anakeke ngendlela egcwele kanjengokuba iy'hlobo zakhe bezokwenza kanjalo. Yes. So ngizama ukuchaza leso simo angifuni ukuthi siyayigxeka hayi ukuthi ibhedlela. yes, angikho lapho. Yeah. So usuwahila-ke kodwa noma ngathi kusha. Ngathi kusha nje. Ngihlale ngicabanga uyabo uma ngibona iy'ngane zakhe. Cabanga ngendlela eyusizo ngazo. Wayefana nabazali bethu. Kuyena onibhekile ekhaya. Yena Emdala futhi. Uyena wayemdala esibhekile ngoba abazali bami bashona ukulandelana. Ithemba lethu wabuyela. Nakho-ke manje futhi sekuyena-ke osehamba. Kwavele kwaba worse. Siyabonga kodwa ukuthi uzinikeze i-step sokuqala sokuthi ukukhona ukukhuluma, ukuhlanza okusenhlizweni, because sometimes sibulawe izona lezi zinto esiy'gqibayo ngaphakathi enhlizweni. Umuntu umbone zaca kodwa ungazi ukuthi uzaciswa yini le angayikhona ukuyikhuluma esenhlizweni. So ukukhuluma sometimes kuyasiza. So siyabonga kakhulu ukuthi uzinikeze lelo thuba nanokuthi uzivakashele kuhlelo lethu. Yebo, ngibonga. Sale kahle balaleli. Cela ukuthi lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.